Mlaleli, siyakubingelela futhi namhlanje kuyo le channel iMr D Media lapho esikhipha khona izindaba usuku nosuku. Namhla siza nendaba ezimbi mbukeli ezithi intombazanyana ebifunda efanele Sibonge Secondary School ithe uma iphuma nje ngokushona kwelanga ibuyele ekhaya iyogibela ibhasi lesikole yabe seyashayiseka kanzima yashonela khona endaweni yesigameko lapho, nokushiya abantu bethuke kakhulu kanye nabafundi futhi bethukile ngabakubonile. Ividiyo elandelayo uthisha wakhe echaza okwenzekile kanti futhi unxuse abangakhona ukusiza ukuba bangenelele. Sanibonani bafowethu, niyaphila? Ngiyaphila mina. Bafowethu, celela nje umndeni womntwana lo odlule ngehluku walinyazwa ibhasi yesikole ekufanele Sibonge Secondary School. Phambi kwayizolo kade ethi useyogibela ibhasi eya ekhaya walimala, umfundi wasalela khona endaweni yesigameko waphelela khona. Sengathi umoya wakho ungalala ngokuthula, sengathi nomndeni ungaduduzeka. Bengicela-ke bafowethu thina okwethu ukuthi sizameni bafowethu ukuphosa nje iminikelo yamakhandlela ukuba sikhanyise, bekwazi ukuthi befihle kahle ithambo labo. Umntana wethu lo, umntana wami lo ngimfundisile for isikhathi eside, ngaba uclass teacher wakhe futhi ngonyaka odlule. So ngiyacela kakhulu ukuthi bafowethu lona nalokho okuncane makathiwa okuncane ngokungakanani kuyowenza umehluko emndenini olahlekelwe, ukuba ephonse kwi-account akazoyibona engizoyibhala khona la kule video. I-account yomndeni-ke le, iminikelo maniyifaka izobe ingeze kumina, izobe iya straight emndenini womntwana. Umuntu omdala wakhona lo engizokhipha ama-details akhe and azobe khona nje kule video le ngizowabhala ama-details niwabona. Ilona lo bafowethu nokuncane, siyacela ukuthi esize ephose bafowethu, umntwana ekwazi ukufihleka kahle. Ngiyacela kakhulu. Ngike ngazama nokubafonela ubaba uMsweli, ngamthola washo ukuthi usaphethe udaba lolo lwenzeke ngapha eMaritzburg. Ubaba uMsweli abantu ababhizi, mhlawumbe nalo luzolu-attenda mayithola isikhathi, kodwa okwethu kwamanje while ubaba uMsweli sisamlindile, siyacela sibe siwuphosela umndeni. Lokho okuncane bafowethu, uma unokukhulu siyacela ukuphose futhi okukhulu, uma unokuncane ukuphose okuncane. Kuya ngokuthi-ke kungakanani umuntu akanakho, kodwa konke kuyobe kumukelekile. Sengathi uNkulunkulu ilona lo okwazi ukwelula isandla, sengathi uNkulunkulu engambusisa. Ngoba nami ngowokuqala I lead by example, ophosa isandla. Ngisacela ukuthi-ke wonke umuntu bafowethu, ngiyanicela wonke umuntu ozofinyelela le video, ngicela ukuthi ni-share le video, bese ngiyacela futhi ukuthi bafowethu niphonse bafowethu, niphonse. Ngiyazi ukuthi ningenza okukhulu kunalokho engikucabangayo ekutheni loya mndeni ukwazi ukuthi umfihle umntwana. Ngiyabonga kakhulu bafowethu, ngiyabonga ithuba.